mangitshela umfundisi ukuthi umfundisi umama wami sekasishiyile wangabonisa iinterest bangeza ukuzolila even nokuzolila nje bangeza nasemncwabeni uma ngene ejele bese kukudenyana bengikudenyana noNkulunkulu ngangena etrial ngagwetshwa ke ithe mangigwetshwa it was on a Friday kwaba yiSaturday Sunday ngaqala ngale kuma sentenced ukufaka inkonzo manje senginesibindi angisasabi ngaqala ngafaka inkonzo lapho ke ijele babushabangu linezinto eziwu2 but uphuma na 1 awuhambi nazo zoyi2 okay yeah kufana nasesikolweni like uma sisakhuleka masithi amen sivula amehlo yes namabhoza ayi2 oma 26 aphethe imimese live kanje afuna mina hayibo Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele, samkele, sibonge futhi umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siphinde futhi sibingelela abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel. Ngizothi nje mina siyakwamkela ungasashintshi ungasayindawo. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Kuphela asinazo ezinye. Ungachecka wonke ama video angazi from ekuqaleni le from 2022 zimnandi nje indaba zakhona right through izona nje seyiphethe ngithi futhi ngibonge ngama subscribers siyabonga kakhulu niyayikhulisa le channel okungesiyona yami eyethu sisonke mani ikhulisa nikhulisa nje umsebenzi wasembusweni siyanibonga kakhulu ngakho konke lokho ngokulike ngokucomment ngokushare niya participate abazalwane ngendlela enhle emangalizayo futhi ni participate very positively ngiyanibonga kakhulu abanye baqhamuka ngeminekelo abanye ama channel members ngohlezi nje nginibonga njalo today angedwa ke nginomfundisi la uyena ozozisha igama angikhumbuli ngimbuze igama lakhe ngikhumbula nje ukuthi udla ngamandla but yena ozochaza konke ke sinomfundisi namhlanje iningi lethu vele asimazi but ke somazi ke namhlanje ngoba unobufakazi and ubufakazi obuphethe buhle nje kakhulu ngiyakholwa ukuthi yikho ngithi nje ungashintshi ungasayindawo ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la uyobusizakele ake sikwamkele mfundisi siyabonga kakhulu bamdla ngamandla amen babushabangu ninjani siyaphila thina hayi nathi sisagcinekile sayibonga nje inkosi amen ngibulise nabalaleli nababukeli bale channel iKota2 Media yes ngophina kuphi la ifinyelela khona igama lami ngomandla isibongo sami ngundla ngamandla singakhumbula wakalisha igama amen yes yeah ngithi mina konke kuhamba ngamandla yeah njengegama lakho usho ukuthi konke engikwenzayo ngiyakwenzisisa ngempela ngikwenza ngamandla amen wow yeah istatement leso ngisizwile isibongo udla ngamandla noma undla endla ngamandla unkosi umphazimo uswele okay hayi kuhle siyabonga nabantu abaningi vele babhala bathi dla ngamandla bese ngivele ngibayeka angiba correct ngiyasaba ukucorrect umuntu esikhathini esiningi fana nomuntu ongangazi mhlawumbe angibize ngegama lami mfowethu ngivele ngivume ngoba ngisaba ukuthi uzophoxakala ukuthi yebo ngicabanga ukuthi ngiyamazi lo muntu kanti angimazi bese ngiyamiyeka hlala kanjalo so but kona uN undla ngamandla thank you ba hayi ngiyakuzwa ukuthi konke okwenzayo kwenza ngamandla ungathi yazi indlela oyibeka ngakhona ungathi uthi ngile ndoda efostayo khona abantu yabona nje le language yaselokishini ngile ndoda efostayo ukuthi into yoziyenzeke uyilo hlobo nangempela baba yazi into mawufuna ukuthi ibe yinhle akufanelanga ukhathala endleleni
fanele uqhubeke. Abaningi la ngibuya ngakhona bayangazi ukuthi le ndoda le into mayiyenza uyayenza aze aphumelele. Awuzwaki. Yeah, akavela iyeke endleleni. So ilandela nje isibongo sami uNdlangamandla kanye negama elithi Mandla. Oh yeah ayicabanga kupha kahle waphinde wazolandela njengegama nesibongo konke. Amen. Akulungile siyabonga sakwamkela all the way from Heidelberg. Amen. Erathanda. Heidelberg. Yes, kulungile. Asiqaleke asivele nje sise emumva. Ngoba before ube umfundisi ube umntwana wakaNdlangamandla wakhula ngandlela ethi ngiyangithandela ubufakazi. Amen. Ba before uzosindiswa bese sizongena sewusindiswa ngoba biyaye bukhuthaze someone nje ubethi uyayidlulela nje wahlangana nechannel wathi ke ngilalele uthola ukuthi ubufakazi bakho bu relate naye. Amen. Ayithole sethola uJesu kanjalo nje. That's why ngeke ngibuthandele ubufakazi lobu bunento ethile ngaphakathi. Ubani umfundisi uMandla. uMandla umntwana ozalwa uNdlangamandla ubaba wami igama lakhe boku April. And then umama wami boku Auntie. Igama lakhe umama boku Auntie, yes, igama lakhe ngathi bamethela ngo-auntie wakhe. Manje ngisho uyabona abantu abadala abafuna ukubiza umuntu ngegama bathi badelela u-auntie wakhe. So simple bebathi nje u-Auntie Elizabeth Mkhonza, uzalwa kaMkhonza. Oh okay. So ubaba wami uye ke uNdlangamandla isibongo saka babami. So ngazalelwa endaweni eHeidelberg kuneplaza kwakuthiwa iHoodpot. Yeah, iHoodpot ngazalelwa khona. Umama ke makangitshela uthi ngathi ngina 2 months ngizelwe. And then ubaba ke wanyamalala ngoba esikhathini esiningi ngisho thina bobaba siyigebengu siyathanda ukunyamalala. Waba omunye ke wabantu abanyamalalayo. And then ke but uthi umama maye ngitshela sengikhulile uthi ngikhule ngumntwana one challenge emzimbeni, like ngathi umzimba wami unamanzi. Hawu. Yeah, ngakhulela esibhedlela bathini iNatal Spread. Yeah, ngahlala iNatal Spread into engenza 7 years. Yo. Yeah, thema sengizo reach i7 years and then ke wase uya khona lapho sengiba ngcono. Kuyima uphuma esibhedlela. Ngiphuma esibhedlela because into engikhumbuza leyo nto leyo ukuthi kunomdlali webhola bebathi uJomo Sono. Yeah, so bebathi mangisesibhedlela uma ngabe umama wami eze ngimculele lengoma ngithi Jomo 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 Kisono, yabona. So ngikhumbuzwa yileyo nto leyo ukuthi basho ukuthi ngakhulela esibhedlela. Ngakhula ke njengabanye bonke abantwana, ngafunda isikolo ngiloku ngikhula ngifunda isikolo, kodwa ithema sengiqala ke uba nokuhlakaniphanyana. Ngaba ne challenge engizothi challenge manje, but it was a problem before. Ngaba ne challenge ukuthi ngangithanda amantombazana. Ya ngendlela emangalisayo kangangokuthi ngathola umntwana ngina 17 years. I-first born yami engayithola ngangina 17 years. Ngo-1992. Yes. So ngo-1992 njalo after sengitholile umntwana ilapho ke ngaqala ukusindiswa, but bengakazi insindiso ukuthi iyini kahle. Yes. So ngisindiswa nje umama wami waya ephehlweni waba isangoma. Yeah. So umama makayisangoma ngihlala ekhaya ngingenela indaba yokusindiswa. And then umama isangoma ngapha I was a member of iWoza Africa. There is this group iWoza Africa, umphathi wayo ilo baqeda ukumbulala last bamdubula igama lakhe uManqoba Ntombela.
uyayibona waza Africa leya kuyaduma nje idlala ema-theatre. Yes mina bengidlala ama-drums ke lapho ke. Oh right. Insindiso yami yaqala lapho because the guy obekangifundisa ama-drums bekasindisiwe. Oh yes bekaphethe ichoir so wangidonsa ngokuthi woza uze enkonzweni so that uzofunda kakhulu. Oh yeah. Ngayithanda lento yensindiso ebandleni lase Faith Mission khona eRathanda. Ngasindiswa ke. Oh yes. But insindiso bengakangeni. Angisho ubuntwana lobu uyabona ukuthi hayi mawumntwana usesene chance awamukela uNkulunkulu ngendlela eright. So ngangiwela kulabantwana laba abagangayo ke nami engekho straight insindisweni. Senze ubuthanda futhi namantombazana. Hayi bengathanda impela ngangimuhle babshaba ngikhula sigunda ichiko or sipheme siyenze inwele zibe inkulu. So yes. Impela nje ngangimuhle ngithandeka bongathi intombazana mangibhekile. So namantombazana nje wangicela nje ukuthi sayidina athi hayi kube yiwona kucelayo angicela nje athi hayi sicela ukuxoxisana nawe. 1995 yes ngaba nomntwana wesi2 owentombazana. Kumama yedwa? No khumbula ngangithanda amantombazana komunye umama manje. Okay impilo yaqhubeka ke ngase ngichomana namanye amagenge like umngani wami obuya kwelinye izwe ngilisho ngegama manje sahlala endaweni eyodwa sahlala naye but into bese siyenza yini yenza ungalishizwe. Okay ngalishwa ngina problem. Okay yeah indoda ebuya eZimbabwe. Okay yafikela la kimi yahlala khona. Angisho manje sometimes ngisaba ukuthi bazathi ngigcina ama-foreigner nganaamaphepha. Oh okay but wawusiza. Yes sahlala ke nale ndoda le but ukuhlala kwethu kwaya isikhathi wathola ukuthi umfolo uba yi-security elokho esebenza eyi-security. Okay yes 1998 umama wasweleka. Wasweleka. So but before ngoba ngathi sengidlule kakhulu before asweleka umama bengine challenge yokuthi manje ngapha ngifuna ukusindiswa ngiyithatha ngendlela yobuntwana ngapha umama misangoma ubumnyama nokukhanya akuhlangani nganqomela ukuhamba ekhaya ngayohlala kamfundisi. Ngereason yokuthi mhlawumbe umama bekulwisa. Umama bekangilwisa vele ngoba makwenziwa izinto nami bekufuza ukuthi ngenze like hayi ende wena uthi awusazenzi. Angisazenzi enye into eyayingigcugcuzela ngama-drums ngangimshayela isigubha ngithi umama manje. Ngangishaya isigubhu mina ngile ndoda ethi njengoba ngicale ngasho ukuthi into mangiyenza ngiyayenzisisa. So ngibamba masinyane kahle. So and then ke so mangine problem nomama wami kwakho ukuthi ngihambe ngiyohlala kamfundisi. Yes ngabuya ngo98 lapha ngabo April umama wami washona ngoJuly ngi23. Yes kodwa bese ngingasekho eFaith Mission by that time. Bese ngikwelinye ibandla elibizwa ngokuthi iMaranatha. Khumbula ukuthi bengisesemncane entsindisweni ngingakazi izinto zikaNkuluNkulu. So bengine hope yokuthi okay ngoba ngishonele umama ibandla lami engikhonza kulo fanele lizongiseka njengomntwana osenkonzweni ohlabelelayo odlala ama-drums iyabona. Ayingeshwa ke azange beze ngathi mangitshela umfundisi ukuthi mfundisi umama wami sekasishiyile wangabonisa iinterest bangeza ukuzolila even nokuzolila nje bangeza nasemncwabeni
and then ngathi mangibuza after the answer I got was asincwabisa ngoma thina. Then ngabona ukuthi no, ngathi ngisendaweni e-wrong because yiba abantu bokufuze ukuthi bangisupport. Angisho uyabona ekhaya kithi abantu abaningi like ama member wamaZayoni. So umfowethu nali bandla lakhe likhona, udadewethu nali bandla lakhe likhona, wena njengomzalwane yes abekho. Actually uraiser ilapho issue important kakhulu. Abazalwana abaningi bahleli phansi abasakhonzi ngale reason exactly lo ishoyo awedwa bakhona nje nabanye abathi we mina isonto ngathi sengishonelwe abazange bafike uzongcwaba sange banginake nokuthi kodwa kwathi makushonwe kwazi bani ngoba banento kwazi bani banemali into ezinjalo bagijima bakhona kitha bezanga ngoba thina singabantu nje umuntu uthi ngayi since ngahlala lapha isonto ngilahamba ngilifuna ukulibona so ipoint oraise nje lapho ibaleka kakhulu yeah ngase ngiyaphoxeka babushabanga kakhulu ukuthi hey man abazalwane sebengiphoxile but akusenani. Okay ngo99 ngathatha unkosikazi ngashada. Awuzange uphume ebandleni? No, ebandleni ngaphuma, ngavele ngaphuma. Wagcina ushile ngashiya ngayo leyo hlala. Yes, ngahlala akusekho la ngikhonza khona. Ngathatha unkosikazi. Ngahlangana nomunye usisi waseQwaqwa. Yeah, ngathatha lusisi loyo. Ngashada nalo sisi loyo. And then ke ngo1999 uma ngiyoshada nalo sisi lo yes ngase ngishada sengikwelinye ibandla. Ubaba wami ngo1999 washona. Ushone sengimazi ngoba ngamazi ngo1995 uma ngifunda uStandard 9. Yeah, ngo96 bengenza uStandard 10. Kodwa ke ngamazi ngaqala ukumazi ngo1999 ngase ngiyamcela ke ukuthi angishintshele zonke izinto. Umama mbeka sangi-introduceile kuye but ubudlelwano bami naye ngo95 ubudlelwano bami naye besobuqalile sikhuluma si right because azange ngibuza ukuthi ungishiyeleni because angisiyo lo muntu lo wamadrama. Yes. Okay ngo99 ke ngase ngiyashada ngishadela kwelinye ibandla. Uma ngishadela kulelo bandla lelo bese ngiya but senginalento yokuthi ay man yazini uzaya all out kubazalwane but nini mawusenkingeni abakunaki but bese ngifana kahle kahle ne church goer. Yeah mangiya lapho bese ngifana ne church goer. And then it came a time nalomfo lo engikhuluma ngaye ngithi ubuya lezweni elingaphandle. Yes. Saqala ukuganga manje. Hayibo. Saqala ukuganga manje. Yena abe security. So la bekasebenza khona bekakhipha information ukuthi indoda lapha kunani mina ngikudi nge-steering ke bengidriver mina. Yeah bengishaya imoto bengadlali. Then siye ke lapho masigangile ngifike ngilayishe ngidlise phansi imoto. Saganga ke saze saqhubeka kwaze kwafinyelela endabeni yokuthi la kule firm asebenza kuyo manje isikhala sesiyavaleka sokuganga ukuthi akusatshontsheki manje abelungu seba improve isecurity yabo. Yeah. Okay sasuka ke manje sangenela ama truck estradini. Hayibo. Mawupaka itruck nje estradini celeni kwendlela siyafika siyayijeka sikhipha amavili. U-driver niyamkhomba. No udrive lele lapha phezulu angeke uzuzwe. Yabo. Hayibo. Bebabo champ kakhulu bongeke uzuzwe and most of them boku abantu engangihlangene nabo boku abantu bamazwe wangaphandle. Yeah. Bayijeka itruck sithatha amavili ama-rim namatayeri anjalo. Yo. Sambe siyowathengisa. By that time ke bewa thola ukuthi itayeri li1 kuya ngecondition yetayeri uthola ukuthi itayeri li1 likhiphela 1.2 or 1.5 ngaleso sikhathi leso. Saganga ke uma siganga one day
saboshwa Yo. kanti ubufakazi abanabo siboshelwa wona amatayeri savakasha nje eprison sase siyaphuma manje kunale nkinga le eyenzwa yithi abantwana once wangena eprison ucabanga ukuthi so uyazi yase uclever so uyazi abanye bathi basese trial sebajoina imithetho sebangena entweni zemthetho lapha eprison e trial kakhulu kunama advisors amaningi umuntu like mhlambe uboshelwe rape uzo advisor mina engiboshelwe robbery ukuthi fanele ngiphile kanjani or ngiyibambe kanjani irobbery baningi siye sithi kukhona iadvocate khona umchuchisi khona ilawyer kukhona umagistrate kuye kuvulwe nje kuhlale kuba macala ya bathi manje umagistrate makangakubuza athi akubuze athi uzophendula uthini so wathola ukuthi ke abanabo ubufakazi saphuma kodwa ke bengakangena intweni zemthetho nani saphuma ke impilo iyaqhubeka yebo ngaqhubeka sengikhonza kule bandla leli esengimuvele kulo manje i Christ Centered Church beyibizwa kanjalo by that time but manje sekuyi Christ Rehoboth because ba change bahlukana phakathi uma ngilapho kulelo bandla lelo sengiyaqala manje yabona ngiyangenelela manje ngiyangenelela entweni zokukholwa kusho ukuthi iyangena insindiso into ebengispecialize kakhulu bokumkhuleko uthola ukuthi mhlambe makukhona umuntu ogulayo yithi sizogijima siyomkhulekela yabona umfundisi wethu ayithandeke leyo nto leyo ukuthi okay thina sikhuthele ngapha mina nonkosikazi wami sikhuthele ngapha endabeni zokukhuleka yes bese uqala kwale like uqala uku-identifya indaba ze-satanism sasiyibiza kanjalo uqala umuntu mangathi unokuhlanyana sithi une-satanism yes kwaba khona abantwana abaningi uthola ukuthi banomoya mara umoya wakhona awuqondi uma umthandazela umntwana uyasprenga uyagquma wenzani then saqala ke sakhulekela manje abantu abane satanism because we believed ukuthi bane satanism kwaba khona umntwana wentombazana abam-asayinayo kimi nonkosikazi ukuthi uhlala nathi njalo ebusuku siyamkhulekela emini siyamkhulekela ekseni kusho ukuthi asimniki chance siloku sikhuleka naye nje futhi nihlala naye yes sihlala naye sibiza ngokuthi i-deliverance yeah intombazanyana nje yayina 14 years by that time kwafika isikhathi sokuthi sihambe nonkosikazi siye eRandburg because umama wakhe besamuvele eRandburg so isikhathini esiningi beka eRandburg maye ngenxa yomsebenzi nami bengisebenza benginebusiness lokudayisa ibisi like i-dairy product bengidila ngayo so ngithengisa la eJoburg around eJoburg sawubiyegebenge into sengiyekile ugebengu manje ngiyazisebenzela manje yes kakhulu futhi bengishuta ama-camera imishado ama-party ngalama camera ama VCR lawa wakudala ngangishuta ngayo before so ngimenywe emshadweni kuthiwa bangifonele kuthiwa buya uzekhaya kunomshado okhona okumele uzowushuta unkosikazi athi hayi mina angiye emshadweni hamba wena uye emshadweni ngifike during the week ngicele omunye umfo ukuthi okay ndoda ngoba Saturday mina ngiyasebenza ngicela ungishutele Saturday mina ngizobuya Saturday emini o ntambama nyana then ke ngizoqhubeka mina ngakusasa ubusuku bonke ngizoqhubeka kanye nakusasa okay ayavume lo mfo athatha icamera shute nangempela ngibuye mangibuya ngifike imoto ebengihamba ngayo ngangisogoliswa ibattery kakhulu ngifike kumfundisi ngifike ngiboleka ibattery ngimtshele ngithi mfundisi ngiyahamba ngiyoshuta ngicela ungiboleke ibattery yes lo ntombazane besihlala naye thina sathi masihamba thina siyale samshiya kamfundisi
and then Okay. bekahlala lapho kamfundisi. Yes. So mina mangifika ngizoboleka ibattery umfundisi angiboleke, and then intombazana mase ngizohamba ngiye emshadweni ngiyoshuta. Intombazana ithi kimi babandla ngamandla ngicela ukuhamba nawe. Ngithi mina hamba uyocela kumfundisi. Yes. Yena angena endlini athatha ijezi kuphela. Abuye athi hayi umfundisi uvumile. And then now uzange ukucheck. Okay. Manje nami ngisaconfirm ukuthi ngiyobheka ukuthi umfundisi uvumile ukuthi ngihambe nomntwana. Isikhathi sesiyangishaya vele already. Oh, yeah. Abantu bomshado sebahambile, icamera ngiyoyithola phambili. Yebo. Ayi ngithi asihambe, agibele umntwana sihambe nomntwana size siye lapho ingase Nigeria. Mangifike eNigeria ngithola ukuthi ama light wakhona aphuwa, angikhoni ukushuda umshado ntambama, ngisho benza lezi zinto zabo mahlabiso nani. Yes. Angikhoni ukushuda, ngikhulume nomshadikazi because uye bekangifunile umakoti wakhona. Yes. Ngithi mina no, ngicela ukubuya kusasa ngenxa yokuthi manje kumnyama la angeke ngikhone iquality ye video angeke ize ibe right. Yes. Athi no, akuna problem. Isikhathi bani leso sikhathi abo 1 ebusuku. Yo. Ngisese nalo mntwana mina. Sibuye nomntwana. Masifika singene Heidelberg, approach Heidelberg. Ngibuza umntwana mina ngithi okay, uzoya kamfundisi noma uzoya endlini uyolala ekamereni lakho na? Oh. Athi yena no, ngizoyolala ekamereni lami ngicela ukuyovusa umfundisi ngoba sokulate. Nami ngikubone kuumqondo omuhle kanti uSathane ufoma amachinga wakhe. Hayi sihambe vele masifika endlini bengithengile abo ma chips ngimenzele adle akungena ekamereni lakhe alale, ngingena ekamereni ngilale. Ekamereni la besilala khona nonkosikazi bekune TV. Yes. Yeah. Athi yena ucela ukuzobuka iTV ngithi no sekusebusuku. Ekseni ngiyavuka ngibuyela le mina. Athi okay alale ngale kamereni lakhe ngilale ekamereni lami. Yes. Kanti abazalwani njengoba ngarepotanga umntwana bamfune umntwana ene njengoba bamfuna kanje sebaze bacabanga ukuthi mhlawumbe uthathwe ile mimoya uhambile or in sebamfuna umntwana abamtholi. Oh. Ekseni kube khona umfo omunye seka umfundisi manje. Yes. Athi no man umntwana osososo bekangincedisa ngebhetri. Athi no umntwana osososo ugcina hamba nobabudlanga amandla. Hey mntwana wangifaka enkingeni ba. Ekseni ngizobazalwane bayakokota wakokota nje rough. Kunomunye umama nje angeke ngempela nangephutha ngimbize ngegama. Akokote nje rough. Maye kokota. Okay ngivuke ngivula umnyango. Yeah. Mangivula umnyango awusanibonani. Athe sanibonani sekangena vele nje sekayalwa. Ya uphi umntwana osososo ngithi mina nangu umntwana ulele ngale kamereni. Athi aye kule kamereni athi wena ngizokushaya namhlanje ngifuna ukukutshengisa ukuthi le ndaba yakho yokuthi uvele uhambe nje ungareport ngifuna ukukushaya. Baphume bahambe. Ngithi mina hawu uthe kimi ngibathi ngimtshele phambi kwakhe. Ngithi mina uthe kimi ucelile mosikumfundisi, that is why ngihambe naye. Otherwise bengizomshiya. Hayi akacelanga akatshelanga umuntu ngifuna ukumshaya lo mntwana bathatha umntwana bahambe. Kanti la indleleni bashintsha inkulumo yomntwana. Bathi uMandla siyamazi uthanda amantombazana. Ngeke nje azakuyeke ukwenzeni. Yo. Babshabanga. Angazi mina ngaleso sikhathi. Angikho mina ngaleso sikhathi ngisaselele ngilungisela ukuyapi ngilungisela ukuya ubuyele emshadweni. Manje ngoba nonkosikazi besingahlala ekhaya besihlala kwenye indawo. Ngithi mina awuthi ngiyojika ekhaya ngiyobabona ngizobuye. Manje ngiyojika ekhaya umfundisi asalafika kwami la ngihlala khona. Bokuwakhe anyway. So yena besimcashele kwenye indawo simbhadalele irent. Mina bengimgadela umuzi ngihlala nonkosikazi wami. Afike avula umnyango avula igarage akhipha ibhetri emotweni yakho. Yes, ibhetri lele ngiliboleke kuye. Afika athatha ibhetri. Atshela umakhelwane ukuthi hayi nitshela ubabudlanga amandla ukuthi makafika la ngiyamfuna ezele kimi. Mangithi ngistart imoto ayi-own hayi ngikhuphuke ngeenyawo awu mfundisi mangifika sanibona mthola usageza usakama. Mfundisi manje wathatha ibhetri bewuthi ngizokhuphuka kanjani ngize ngapha. Hayi baba ngikukwatele. Yini manje? Why uhamba nomntwana? Ngithi hayi umntwana ngimtshelile mina ngathi makazocela.
athi yena no umntwana ake zange uzocela okay ngiyakubona ke lokho ukuthi umntwana ake zange uzocela umrapelani umntwana manje yo mfundisi ngathi yazini ngoba ngiyazi ukuthi lento ayikho ngathi mlandeni manje ayisho ngisho ngesibindi mina mlandeni manje nizosho ukuthi asho ukuthi ngimrapile or kanjani hayi bamlanda umntwana makafika la ngithi hey ngisesengicishe ngabiza negama ngathi hey wena zibani why uthi ngikurapile mina athi ya vele ulele nami ngenkani yo babushabanga hayibo yabona izinto zokungakholwa uSathane uzenza uziguqula very fast babiza omunye ugogo umama nje omdala beka umistress lo mama loyo sika retire bamlande lo mama bathi hayi mama wozobheka umntwana ukuthi ngabe uleleni naye nani noma cha hayi umama afike babushabanga uyabona ibhadi makuthiwa ibhadi that is why igama elithi ibhadi ngalifuni even naleli lithi unfortunately angilizwisisi umntwana lelanga leli mina engihamba naye ngalo uzoqala ama period wakhe uvuka ekseni usema periodini ugogo lo makazomcheka umntwana makacala khipha lengubo yakhe yangaphansi avela athi yo umqedile akakamcheka akakenzena athi umqedile sekubizwa amaphoyisa ke lapho sekufanele ngiboshwe ngibathi ngiyachaza kubazalwane ngithi bazalwane bathi no wena fanele ubone ene lo mama loyo ayigcizelele lento kulandwe omunye ubaba umfundisi oyiphoyisa afike lo baba umfundisi oyiphoyisa bazobuza ukuthi okay umuntu osolakala ngokurape wenzwa njani lo baba bayichaza indaba ukuthi fanele ayohlala esitoksini and then fanele kuthathwe isidoda sakhe thathwe na kuntombazana kuhanjwe kuyocheckwa mangabe ziyamatcha and then ke uyaboshwa ngithi mina please ngicela ukuthi nikwenze lokho because mina ngimsulwa angenzanga next lo mama lo athi yeah that is why unesibindi ngoba usebenzise icondom kulo mntwana wazi kanjani bokuphi yebo wazi kanjani iyanda mosland but ke ngabaxolela mfundisi Shabangu inhliziyo yami ngabaxolela engisho kona ukuthi ezinye izinto uma ungasindiswanga noma uSathane kufuna uyakulandelela khumbula ngaye ejele ngendaba yamatayeri wamatruck bese kumele ngiyejele ngendaba yokudlwengula umuntu owangisiza lapho ene ngabonga but ngabongela ngaphakathi umama walomntwana umama walomntwana ubehlala emaplazini walandwa emaplazini umama wafika wakhuluma nje lamazwi athi ndlanga amandla mntanami uma ngabe umrapile uNkulunkulu uzokubona uma ngabe umntanami uqamba amanga naye uNkulunkulu uzombona mina angikuvulela icala ngoba bengingekho anginabo ubufakazi bokuthi nangempela uyenzile leyo nto leyo ngakhala inyembezi ngalelo langa because I knew ukuthi angenzanga next but ngangisengibelesele ngimtshela lo mntana ngithi uyazi ukube ukhuluma iqiniso because mina nawe yithi besendlini siwu2 uyazi wena ukuthi kwenzakaleni laba abanye abakhulumayo yes bangakhuluma but abazi lutho yabona sometimes ngifikelwe ilento leyo ukuthi mangimbona lo mama Shumayela mangimbona lo mfundisi Shumayela ba right siyaxoxa like siyakhuluma nabo sihlale nabo because mina ngaxola enhlizweni yami ukuthi lento le angiyenzanga but kwesinye isikhathi uma singamakholwa fanele sikholwe straight singahlanganisi izinto ngoba sizogcina sifaka abantu einkingeni uthola ukuthi abazazi bangaki abantu obaba baboshiwe bengenzanga lutho ngento engekho babushabanga ngento engekho so nami bengizoba one of labo bantu labo kwaya ke isikhathi umama loyo obeka khuluma nomfundisi bahlukana amabandla wahlukana sebakhonza kwenye indawo nalabo bakhonza kwenye indawo so emqondweni wami but lokho kwafika after ukuthi kunalento lemina kaNkulunkulu ebengingayenzi okay so uNkulunkulu bekafuna iattention kimi ngoba iattention ebekazoyithola kimi kuphela ukuthi angimukisejele
ngoba la ngaphandle siyaphithizela sibhizi. Khumbula ngeke ngakutshela ukuthi vele bengibathanda amantombazane, benginganasikhathi. Benginesikhathi esincane sokuya enkonzweni, nginesikhathi esikhulu sokuyocheckana namantombazana ahlukahlukene. Yebo. Ngabona ukuthi uNkulunkulu nangempela uyangidinga. Kwafika ke lo mfulo lo obuya kulele umngani wami lo. Ngase ngihamba ngeventure ngaleso sikhathi. Ubabncane wami step babncane ngisho njalo because ubabncane from the stepfather. Oh okay. Yes, wangishiyela iventure. Yes. Because mina benginekhono lokuthi ngilungise imoto ibe yinhle. So eyakhe bese imoshakele ngayiqala phansi ngayilungisa. Wathi no ngoba naku soyilungisile isebenzise ngendlela othanda ngayo. Oh. Lo mfolo wafika. Azongicela ukuthi endoda ngicela ukuthi sihambe siye etown uyongilayishisa izinto engizithengile bengilongizithenga vele isecurity. Yeah. Ngambelieve. Bengilongizithenga kancane ngizibeka ngizibeka. Manje sekuyisikhathi ukuthi ngiyozilanda. Hayi ngithi mina akunankinga. Ngaleso sikhathi bokusese cheap because ilokishi lethu liseduze nedorobha. Wanginikeza nje u80 ngathela upetrol. Sahamba saya lapho. Masifika lapho ngapaka ngaphandle wangena. So masifika lapho bekuhamba kuyimi. Uma sizophuma ngegate kufika iCousin yami. Nayo ithi hayi madoda athi nginijoineni sambe because ngibhorekile ngenzi next. Sesiwu3 emotweni eventure. Sahamba masifika lapho sapaka ngaphandle. Mangipaka ngaphandle ngahlala esithini ngathi madoda mina ngizonimela landani lezi zinto zenu. Yeah. Bangene boy 2 athi wozongibambisa. Aqala angena i1 lo mfo. Angena i1. Makangena i1 angene nje isikhashanyana esidenyana. Abuye aphume. Makaphuma athi ku cousin yami woza uzongisiza askisi. Athi woza uzongisiza uzongibambisa. Hayi bangene bafaka imishini yokuwasha itofu ama-2 plate bafake nje izinto bafake nje ipan shop ngithi bafake. So mina ngiyabona man ngiyacasuka ukuthi hayi madoda kanti nina anisaqedi na. But no sesiqedile. That was the year 2003. Uma kuqala kungena ama-DVD player. Oh yes. Yeah, makungena ama-DVD player. But I was ndoda uzosibambisa uzothatha i-DVD bese sesiqedile. Okay. Ngingene esitolo. Mangingene esitolo, hayi mangithi ngiyazibona iTV anginaki. Angisho phela bona ba ngingene esitolo ngifike ngikhiphe bathi nayi le DVD kusho yena lo mfolo. Thina mina neCousin asazi next athi nayi. Hayi ngiyikhiphe sibuye naye. Kanti ukungena kwami esitolo nami sengifake obami ubuso. Sengingenelela la kuphi kule crime lo ayenzayo. Masiphuma ngibuze mina ngithi uphi umuntu osebenza la? Yeah. Athi hayi umuntu osebenza la uyazi ukuthi yini into engizoyithatha. So ukhulumisane naye. Yeah, uye toilet but uyazi ukuthi yini into engizoyithatha nani. Ngithi okay. Sihambe. But into eyangisolisa but azange nginake kakhulu ukuthi uma sicede ukuthatha azange sabuyela kulo mfo athi sesicedile. Wozo check into esiyithathile sivele sahamba. Sahamba uSathani mayefuna ukubamba uzokubamba. Masifika elokishini athi kimi no le DVD ngikupha yona. Hey baki. Ngizothenga enye angiyithandi lenhlobo le bese ngiyithenga nje ngoba beyicheap. Mina ngibonga ngithi hayi indoda ngiyabonga. Besangena. Isangena baba uyayibona. Ngithi hayi ngiyabonga ngithatha iDVD ngibeke lapha. Kanti lapho asazi mina neCousin yami yena wazi yedwa. Hayi after 2 weeks kufika amaphoyisa. Angithola ekseni ngisalungisa iAriel uyakhumbula ngale ikhadi zama-Ariel ujikise iyadlala inamanzi yabona ujikise iAriel. Bafike angibamba amaphoyisa. Bathi ya wena last week benisendaweni esoso niyobamba inkunzi. Ngithi mina no bengayanga ubamba inkunzi mina bengikhapha abantu. So ngicela sihambeni manje siye kulo muntu lo ebengimkhaphile mina. Phela mina nginobufakazi obugcwele bokuthi angiyenzanga next. Ayikho into embi engiyenzile. Sifike kwakhe masifika kwakhe singamtholi.
siye emsebenzini masifika emsebenzini but ukufika kwethu nje emsebenzini bathi siyazi ukuthi senifuna uzibani bani loyo makangenile echifini yakhe ebusuku ibhamu ziyalahleka ha uyisigangi usendaweni so usebenzela lapho hamba nomfuna lapho siye vele simthole masimthola amaphoyisa manje asebenza ngenye indlela mina ngikwenye imoto yena bamfaka kwenye imoto mina angazi phela ngowoshwa serious ngithi ngicela nimlethe la azongitshela kahle ukuthi bathi hayi senza ikhuluma emaselini le ndaba yini saboshwa ke ngahlala 2 years etrial hayi wena ngingazi ukuthi ngenzeni babushabanga mangilo ngimbuza ndoda kahle kwenzakaleni athi hayi bayangisukela akafuna ukukhuluma 2003 late 2004 2005 nge22 zika October ngiyawakhumbula lawo ma date bokumele siyo sentencwa nge22 zika October nge21 nge20 basibizele ecourt basifake officeini badlale lama video njengoba nje abafundisi basho bathi la udlala ifilimu ladlala ifilimu babushabangu ngilibhekile ngiyayibona indoda iyangena mayingena bekunomfazi omlungu enevele safika kunomfazi omlungu ohamba ngeBM eBrown sathi thina few minutes siceda ukuma waphuma umfazi omlungu baphambana eminyango nalondoda umfazi omlungu waphuma wayostarta imoto wahamba londoda ithe umfazi omlungu makaphuma eminyango wakhipha isibhamu wakhomba londoda wamthatha wayomvalela etoilet waphuma kanti the time aphuma ilesikhathi sekazobiza ukhazini ukuthi wazomsiza bangena baphuma bathatha iyakhipha yena imkhiphe kahle uma ikhipha isibhamu seyizophela because iqedwe yimi kahle ngenxa yokuthi ngikhipha intambo ngemuva yes mangizothatha iDVD ikhishwe inqamulwe yimi mina mangena naku ngiyazibona amaphoyisa laba abayi2 abaziwa mina elokishini engihlala kulo ngidume kakhulu so ngiyaziwa since nabo endabeni zabo manqoba iwoza Africa ngibhizi nje elokishini ngibhizi bayangazi avele eza kimi kuqala that is why mina bengu I choose number 1 sahlala ke babushabangu kanti ngenhlanhla kune advocate eyazana nobhuti wami umntana kaMamkhulu wami uVusi Sibisi le advocate ithi wena umntana khawo Sibisi mos ngithi mina athi why ugangithi mina bengingazi nokuthi ngiyenzani lapha athi okay khuluma nabo Sibisi bahlanganise imali engange 1000 rand ngizokukhulumela athi lo cousin wakho yena uyazi nawe bekazi uthiwa cha bekazini bekangazi athi okay ngizonikhulumela nithu khulumani nabo Sibisi bahlanganise 1000 hayi ngikhulume nabo thola ukuthi ekhaya vele bokungekho umuntu osebenzayo ngaleso sikhathi bengine deep freezer mara bese ngihlukene nalonkosikazi so mina bengisele ne deep freezer izinto zasendlini ngoba wavele wayihambela nje ngingazi ukuthi inkinga yini ngingakaboshwa ngathi thathani deep freezer niyoyidayisa ngikhumbula kahle yaze yathengwa uye umfoka Ntombela lo osanda kushona umphathi wethu wewoza Africa wayithenga leyo freezer because bekafuna ukuvula isitolo wayithenga ke wabanikeza 1000 beza ne1000 banika iadvocate leyo yasimela ngelanga esagwetshwa ngalo it was on the 4th of November 2005 mina ibirthday yami ingeyi6 November so it was on Friday ibirthday yami izoba Sunday yasimela ke basigweba isigwebo sokuqala abasikhipha bathi 18 years sayehla kanti icourt iya etiyeni sayehla si worried ukuthi madoda soshaya 18 years enicala sesilivumile phela uadvocate uthe silivuma icala uzozama ukuthi isigwebo sehle bathi 18 years after I break ye court
basibize futhi basikhuphule. Magistrate asichazele ukuthi hayi iadvocate yenu ummeli wenu uyalwa uthi sinafulele ngoba icala nilivumile. Sizonikeza 20 years. Nizoyishare le 20 years. Kusho ukuthi oyi1 uzoshaya 10 bakhipha le 880. Bathi sibuyele emuva. Sisayehla vele siyimisela ukuthi hayi vele kusho ukuthi sekuyileyo 10 years. Masehla ngeTepisi siyenzansi basibize futhi. Bathi still iloya lenu liyakhala. Lithi lifuna sinigwebele ngaphandle kodwa fanele sifundise abanye abantu ukuthi bangavumi ukuya endaweni abangayazi. Sizonikeza 10 years nizoyishare 5. Uma basakhuluma kanjalo uma baqeda iloya lethu lize kithi lithi kule 5 years le nizohlala 10 months. Kusho ukuthi 5 years ene supervision. Nizohlala 10 months. Siphume thina siphume sijabulile. Hey sibanga umsithi yo. Hey from 18 to 5 years. Sehle sijabulile bese basibize futhi back. Bathi nisibangela umsindo sisese court. Sizayibuyisela le 18 years yenu. Hayi sivele sithule sehle sihambe siyohlala. Sayihlala leyo kusho ukuthi ejele phakathi mase sibala netrial sahlala 4 years 7 months. Uma ngene ejele bese kukudenyana bengikudenyana noNkulunkulu. Ngangena etrial ngaphathwa isifuba. Kunelinye isobho nje librown elidliwayo ejele babushabangu alinambitheki linetswayi eliningi. Uma ngabe isifuba sakho si weak uzokhwehlela uphathwe isifuba up until uyolala esibhedlela. So nami ngaba naleso sifuba leso ngahamba ngayolala esibhedlela. Kanti uNkulunkulu bekane appointment nami ukuthi ngiyolala lapha esibhedlela bengisese trial. Yes. Kunomunye umfo obeka sentensiwe yena ugade iziboshwa ezihlala esibhedlela ezigulayo. Ya ekseni uyozivusayo uyoziphamanzi ozicheckayo ukuthi usowugezile wenza umsebenzi wobunesi but naye beka save isentence yakhe khona lapho. Okay. So mangilala esibhedlela ngalala into engangeviki. The way esibhedlela sasejele kunokuthula ngakhona usuke songasafuna ukubuyela emaselini. Yeah. Ngoba ngale ziyabuya phela usuke songasafuna. Yeah. And then lo mfolo wakhuluma nami. Njalo masilala bekathi asithandazeni. Ekseni masivuka athi asithandazeni. Yes. So lento lebeyitshaleka la kimi. Athi kimi wena kahle kahle ufunani la ngoba awubukeki njengomuntu ogangayo. Na the way urathi ngoba bese ngisizana naye leso sikhashanyana esikhona. Athi na the way ungakhona ngathi awugangi ngithi mina indoda angigangi ngifakwe abangani la umngane ongifake la manje angina choice fanele ukuthi ngihlale. Athi okay la uhlala khona niyathandaza na ngithi mina ayi ngiyasaba mina. Kunabantu angisho laba bamabhoza laba bala emaselini ebababiza ngokuthi ama-cleaner. Bathi ama-cleaners. Yiba baphethe iseli. Uma uzongena eselini uqala kubo oqala. Uyozokutshela ukuthi ulala kuphi. Wayithiwa uyicleaner. Angisho ucleaners uye ocleanayo lapha eselini like ubheka imonitor like. Okay. Yeah, imonitor but ngelimi lasejele bathi cleaners. Athi kimi anginikeze i-New Testament le eblue. Athi kimi nali iBhayibheli. Mawubuyela ngale hamba nale iBhayibheli. Ufike uye kulomuntu lo omsaba kakhulu owazi ukuthi uyasatshwa lapha eselini. Omtshele ukuthi ucela ukuthi nithandaze ntambama nithandaze ekseni. Okay. Ayikho into endlula uNkulunkulu uzokwenza lokho. Hey ngithi okay. Sifika isikhathi vele ukuthi ngibuyele ngale. Mangibuyela ngale ngithukile babushabanga. Yeah. Hayi ngimlande emini ngithe indoda. Ngicela ukuthi ntambama angeke ngiphazamise iboshwa aziphazamiswa ke ngeindaba. Isikhathi seindaba. Hayi ungakwenza konke. Isikhathi seindaba akekho onyakazayo.
akekho onyakazayo ngesikhathi seindaba hlalo kuthule kuthiwe tu because ithemba leyiboshwa ukuthi ingcawuza sizoyithola yabona yazi ustrele sizomthola president especially makhuluma ipresident ngithi mina kulomfo ngicela ukuthi ikora pa 6 ngoba bukhona indaba zangu 6 ngithi ikora pa 6 ngicela sithandaze up until kora to 7 ngo7 indaba futhi athi ya as long ungeke usimoshela isikhathi ngithi mara ngicela ukuthi wena ungikhulumele nabafowethu laba ngoba mina phela ngisho ngiyazifikela athi yena okay hayi bavala mase bavala iseli ame ngaphambili athi hey madoda uthule ukuthi tu athi ya lalelani ke kusuka namhlanje umfundisi uNdlanga Amandla uzosithandazisa kora pa 6 up until ngokora to 7 isikhathi seni seindaba madoda nizosithola before sidla siyathandaza before silala siyathandaza hayi wathola ukuthi ziyahlukana izibosho khona ezivumayo khona ezalayo but ezivumayo zaba yiningi bashaya izandla engasho nami ngathi ya kungcono yes kwaqala lapho ukuthandaza yangena lento nami sengikhulekela iziboshwa siphume ejele ngilongisele mina ejele kanti kimi kunalento yokuthi uNkulunkulu usangipheka mara usangipheka yebo kubhlungu kule ndawo but yena usangipheka 4 November 2005 bangisentence to 5 years mina no cousin wami so Donsi Sigwebo sethu 5 years iadvocate isafulile from 18 10 years wasathi 5 years sashare lama 5 years kodwa ke azange ke sihlale le 10 months beka sithembise yona naye bese ususa nje emehlweni ya ukuthi singakhali kakhulu ngoba yena bethe vele Isigwebo sethu sizoba sincane kakhulu kodwa saxola nathi ukuthi ngoba naku sithole 5 years ngagwetshwa ke ithema ngigwetshwa it was on a Friday kwaba yiSaturday Sunday ngaqala ngale kuma sentenced ukufaka inkonzo manje senginesibindi yangisasabi ngaqala ngafaka inkonzo yaqhubeka into yenkonzo yes ngaze ngaphuma ngaqeda u5 years ngaqeda u5 years kusho ukuthi ngahlala 2 years 7 months lo munye 2 years 2 years 3 months ngamsayina ngapha ngaphandle so 2 years 5 months ngamsayina la ngapha ngaphandle yeah ngasizakala babushabangu ngaziphatha kahle ejele ngendlela yokuthi ojele bebengithemba ngisho kulwa iziboshwa bekubizwa mina ngihlale na boss yama 28 boss yama 26 lapho ke ijele babushabangu linezinto eziwu2 but uphuma na 1 awuhambi nazo zoyi2 okay yeah kufana nasesikolweni like it's either uyothola diploma or degree but you choose one ejele mawungena njengoba ngitshela ngithi kunama advocate kunabonke labantu laba kulezi zinto eziwu2 lezi yes it's either uphuma uchangeile noma uphuma uwes kwakwenza lokho kodwa kwakwenza akwenzeki uphume ukuthi uwes unjani it's either ushintshile so umuntu omusha isidalwa esisha noma kusho ukuthi sowuzwile ijele kahle yes noma uwes awuzwanga usafuna ukuphinda uqhubeke uye phambili ngiyakuzwa ngenhlanhla ngakhetha ukuba yilo ophuma ashintshile ngaqala ukuthembakala ngisesejele kwaba khona isikhathi sokuthi sinikeza uchance ukuthi okay nina abasontayo hambani nosonta kuleya section engale nina eningasonti salani la sectionini maye kukhona lamagundwane wasejele afuna ukuthatha siyasonta ngoba kunenhloso zabo abayizifuna ngale so ngelinye ilanga uNkulunkulu wenza isimanga sokuthi kufika isikhathi sokuthi sifuna ukuye esontweni amaphoyisa athi okay namhlanje sihluba yini ekhasini udlube ekhasini yes siyakhetha masikubona ukuthi wena ngathi hayi awukholwa umuntu ozokufakazela umfundisi wakho uma ine doubt umfundisi wakho uyasala kwaba khona amadoda ngisathi bekuyigroup yama 26
athumela abantu babo ukuthi babuye nensango ngale hambani esontweni because thina siyaziwa ukuthi asisonti hambani nesontweni nibuye nensango ngale amaphoyisa afike egate athi uyasonta mfundisi uyasonta lo ngithi bo baba ngicela ningangibuzi ngomuntu osontayo noma ongasonti manifuna ukuvulela abantu bavuleleni mangabe futhi anifuni siye sivaleleni singabe sisaya ngale oh yeah but okay ngoba ke awukho sure nawe siyanivalela yeah asinivuleli kanti sewaplanile amaphoyisa kunelinye iphoyisa elingale kwelinye igate lisibiza ngamunye elibaziyo ukuthi bayasonta because belihlala la attenda enkonzweni yethu oh yeah bathu babumloyi asilanda ngamunye asilande ngamunye sihambe siye ngale kusele zonke lezi eziphushiwe ukuthi hambani niyobuya nento ngale yeah sihambe thina ke aba right vele abasontayo asikhonze kube mnandi sibuye khona omunye umfundisi umngani wami bathi umzwakhe wakamzizi masibuya ngale athi kimi ndlangamandla yazi kuhlele emoyeni wami ukuthi masikhuleke ngithi mina okay asihambeni asingasamoshini isikhathi abafuna ukukhuleka nathi asihambeni siye neselini lethu sifike sizoma endaweni la ulala khona mzizi bese sibambana ngezandla siyakhuleka nangempela sifike sibambane ngezandla sikhuleke sikhuleke babishabangu sikhuleke uma sisakhuleka masithi amen sivula amehlo yes namabhoza ayi2 wama 26 aphethe imimese live kanje afuna mina hayibo bathe ndoda size kuwe wena usijwayela kabi ngithi hayibo ngenzeni mina manje but was